Ngisacela ukunibingelela nonke bazalwane egameni elihle lomfowethu uKristu inkosi yethu. Amen. Siyambonga uNkulunkulu odala amazwe nomhlaba ngesipho sokuphila siphe sona. Namhlanje sizokwenza ingxenye yesithathu nje okungajwayelekile kuzo zonke iy'fundo esesike sazenza. Bengingakaze kwenzeke ukuthi kube khona u-part 3. Kodwa ngenxa yobude baso isifundo sikaDaniel 7, kube sekuba khona isidingo sokuthi kube khona ngisho nanengxenye yesithathu ngoba ukuze sizokwazi ngoba kungangaphose sisagcina kwivesi lesi-25. Ukuze sizokwazi Nkosi yami ukuthi sigcine sifike kula ma-verses okugcina. So ingxenye yesithathu lena yesifundo uDaniel 7. Ngiyacela nje sikhuleke. Baba odala amazwe nomhlaba, siyabonga Yesu Nkosi yethu Jesu Kristu, sibonga umusa nothando lwakho ukuthi uhlengele kwaze kwala. Nanti izwi lakho sizolifunda Nkosi, sicela usiphe ukuliqonda izinto noma izindaba zasezulwini siziqonde njengoba uNkulunkulu efisa ukuthi siziqonde, ngoba uma senze njalo kunesiqiniseko sokuba kuzokuba khona ukuphenduka noshintsho olukhona nokuqonda okwehlukile ey'ngqondweni zethu ney'mpilo zethu uqobo zishintshe, sizibonele thina ukuthi asisenamandla okuyilawula, kodwa kahle kahle kufuna sibeke konke esinakho ey'nyaweni zakho Jesu, ulawulwe nguwe. Eba nathi siyakhuleka Nkosi egameni lomfowethu uKristu inkosi yethu. Amen. Ngiyaphinda futhi abazalwane ngiyababingelela egameni lomfowethu uKristu inkosi yethu. Amen. Sasigcine ku-part 2 sasigcine kuDaniel 7 verse 25. Okhuluma ngoba ku-24 uvesi 24 wawuveza ukuthi kulesi silo kwavela iy'mpondo eziyi-10. Emva kwey'mpondo eziyi-10 kwavela uphondo oluhlukile, angithi siyakhumbula sakuthola lokho esifundweni, olunye uphondo. Lolu phondo kuthiwa laba namandla olukuthi lesompule noma luhlothule lezi ezinye iy'mpondo ey'ntathu. Ku-part 1 sasifundile-ke lezo y'mpondo ukuthi cha zazisho ngokwesiprofetho imibuso noma ama-10 divisions alaphana eRome, angithi siyakhumbula. Ngicela nje ukuvela ngihlale kuvesi 25 esagcina ngawo ku-part 2. Wawuthi iyakukhuluma amazwi ngophezu konke, ikhathaze abangcwele bophezu konke, iyakuhlosa ukuguqula izikhathi nomthetho, bayakukhashelwa esandleni sayo, kuze kube yisikhathi nezikhathi nengxenye yesikhathi. Amen. Sathi uma sesikhuluma ngiyacela nje ucacisa ukuthi namhlanje amavesi asisalela uma ngingaphosisi amavesi awu-3 bese isifundo sethu mayelana noDanyeli sizobe sesiphelile ngoBhayibheli. Kodwa kuzokwenza ukuthi kube ngathi isifundo sethu siyeluleka ukuthi ngisixube ney'ncwadi zemlando. Ngizotsho uma ngikhuluma ngifunda incwadi thizeni yomlando, ngizoyisho ukuthi lokhu kuthathwe kuyiphi incwadi ukuze nomzalwane onawo amandla noma ongakwazi ukuyithwala leyo ncwadi ekhaya akwazi ukuthi ayithenge. Kodwa nje ngiyakhumbula ukuthi incwadi besiyisebenzisa kakhulu kulezi y'fundo incwadi yamnumzane u-Uriah Smith ngoba kuDaniel 7 nje simkhotha kakhulu umzalwane u-Uriah Smith khona incwadi yakhe ethi Daniel and the Revelation. Yabo u-Uriah Smith. Ngicela siqhubeke. Ngizoqala nje kube ngathi kuyi-revision bese siyaqhubeka. Sithe uma siqeda ukufunda lezi y'khathi kumele ivesi sakhumbula ukuthi khona phakathi khona uNkulunkulu bayakukhashela esandleni sayo kube yisikhathi. Sathi igama lisithi isikhathi in original language lisho unyaka, yabo. So uma ithi leya vesi bayakukhashela isikhathi, that means kuyoba unyaka. Igama lithi isikhathi lisho unyaka owodwa or year. So uma kuthiwa bayakukhashela isikhathi, that means 1 year. Okay. Nezikhathi esifundeni kwavela ukuthi uma sithiwa nezikhathi laphana kwakushiwo u-2 years okusekwenza u-3 manje. Mase kuthiwa nengxenye yesikhathi kwacaba ukuthi ingxenye yesikhathi kwakushiwo half
half a time noma half wonyaka yabo. Lokho kwenza u3.5 years in total esesiyibala leya ndaba ekhulunywa laphana kuDaniel 25, kuDaniel 7 verse 25. So safunda ukuthi encwadini yesambulo 12 verse 6 safunda isifundo nesidlulileyo ukuthi it is known as noma kwaziwa ngokuthi lesi prophet esila kuDaniel 1 verse uDaniel 7 verse 25 lesi kuncwadi yesambulo 12 verse 6 kwaziwa ngokuthi 1260 days. Kwisambulo 12 verse 6 nakwisambulo 13 verse 5 okwaziwa ngokuthi u-42 months okusivezela ukuthi unyaka uney'nsuku eziwu-360. So safunda futhi incwadi u-Ezekiel 4 verse 6 lapho khona siqwashiswa noma saziswa ukuthi eBhayibhelini isiprofetho unyaka khona lapho kubizwa khona unyaka obizwa khona ngani ngosuku. Uma kukhulunywa ngosuku kusuke sekukhulunywa ngonyaka. Kwaze kwakuvela ukuthi u-Ezekiel laphana ebona khona isiprofetho uNkulunkulu wamnika usuku laba unyaka. Safunda la ncwadi yaNumeri 14 verse 34 la uNkulunkulu eprofetha ngokuthi usuku lulunye iy'payi noma iy'nhloli ezasesha ngawo izwe siyakhumbula. Wasethi in total kwakuwu-40 days angithi. So wasetshela bona abantwana baka-Israyeli ukuthi bona-ke bayokuchitha iminyaka ewu-40 bezulazula-ke bona ehlane. So sathi uma sikhumbule sathi siyathola ukuthi usuku lungangonyaka, usuku luwunyaka esiprofetheni. So saqinisekisa ukuthi laphana kuDaniel 7 verse 25 siyathola ukuthi uphondo oluncane luzobusa for 1260 years actually. Ngoba la kuDaniel kungathi okay, ngoba laphana esambulweni kuthiwena 1260 days yabo. Ngenxa yokuthi ngesiprofetho-ke uphondo oluncane lizobusa 1260 years. Siyaqhubeka kuthiwa ngosifundo uma sesiqhubeka kuthiwa kunama-10 identifying marks ophondo oluncane. Uma kuthiwa 10 identifying marks kusho khona okuyishumi okuwomaka abafana ncemashi bophondo oluncane nalobu obaziwa ngokuthi ubukawani u-Antichrist noma an Antichrist power noma amandla kamphiki Kristu. So la mandla lana zonke lezi iy'nkomba eziyishumi zibonakala zithe ntshi kulona. So kwasakwavela ukuthi amanye kuphela amandla agcwalisa labomaka amandla obuphapha noma amaRoma akatholika. Uyavezwa-ke lapho esifundweni ukuthi abantu mhlawumbe let's say abantu abangamakhatholika asisho njalo. Asisho ukuthi akushiwo esifundweni ukuthi bayabaphiki Kristu noma bangama-Sathanist, cha. Kodwa ekufuneka bekwazi nabo bonke abantu abangasiwona amakhatholika ukuthi i-system esetshenziswa uphapha noma amakhatholika i-system othi uma ufunda iBhayibheli ibe yi-system ye-Antichrist noma yomphiki Kristu. Sizohamba-ke sikufune lokhu ukuthi kushiwo kanjani esifundweni bese siyakuveza ukuthi yindaba kuthiwa uphapha noma amakhatholika ayawamitha lama-requirements ukuthi wona abizwe ngokuthi bawumphiki Kristu. I-system yaphapha ingumphiki Kristu. Indlela eyenza ngayo yenza ngendlela engahambisani noNkulunkulu. Okay, kuthiwa sithena uma sifunda ku-part 1 kwavela ukuthi kwaphuma izilo ezine angithi siyakhumbula. So kwavela ukuthi isilo sesine
Ilo mbuso wesine laphana kuDaniel 2. Owathi uma uDaniel uNebukadnezar ubona noDaniel bewubona kwachazwa nje ukuthi cha umbuso waseRoma. So uPhapha wavuka noma uPhapha noma ubuKhatholika bavuka laphana embusweni wesine kwisilo sesine ngoba sathi isilo siwumbuso yabo. uPhapha wavuka laphana kwisilo sesine yabo. Kulesi silo sesine futhi kwavuka lezi impondo eziyishumi siyakhumbula lesi esiyibize ngokuthi ama-10 divisions of the Western Roman Empire. Kwenzeka nini lokhu? Lama-10 divisions avuka nini? Avumbuka nini esilweni sesine noma embusweni amaRoma? Avuka ngo-476 AD yabo. So kwahamba kodwa ukuthi lembuso noma lama-divisions evuke kahle, lama-divisions aseRoma aqala ukuvuka ngo-476 AD, kodwa ukuvuka kwawo kahle ukuthi cishe seyinto ekhona e-existayo enamandla kwaze wagcwaliseka ngo-538 AD. So uPhapha noma ubuPhapha baqubuka khona laphana kuyo ngqo iRome yabo. So kuyaveza ukuthi baqhamuka phakathi nalama-10 divisions of Western Rome. Kwase kuqhamuka futhi amanye amandla obuPhapha khona laphayana. Mase sekuthiwa-ke lezi impondo eziyishumi, angithi sithena lezi impondo eziyishumi kwasiphuka ezintathu. Sakuthola lokho esifundweni sesibili sencwadi kaDaniel. So lezi zinto ey'ntathu ezasishilo noma ukubusa kwazo kwavela okwasathi uma sifunda sathola ukuthi kwaqedwa nje zangabe seziba into njengento enga-exist. KwakuwamaHeruli, angithi siyakhumbula 1. KwamaVandals 2. Kwase kuba ama-Ostrogoths 3. Kuthiwa-ke zonke lezi impondo noma lamakhosi amathathu khona i-doctrine noma imfundiso ababehamba ngaphansi kwabo okuthiwa eyama-Arianism yabo. Lena eyayifundisa, le mfundiso yayifundisa ukuthi uJesu akasiyena uNkulunkulu, kodwa babethi uyisidalwa naye yabo, esizile sivela kuBaba uyabo ngesikhathi thizeni. Babengakukhohlwa uNkulunkulu, babethi uyisidalwa naye esiphuma kubani? kuBaba yabo. Lezi impondo ey'ntathu noma lamakhosi amathathu angithi thina ayishumi, kusho ukuthi okuzokwenza ukuthi vele gcine sewu-7. Kuthiwa le mbuso emithathu ama-Vandals nama-Herules nama-Ostrogoths ayemelene kakhulu nalo mbuso wobuPhapha yabo. Kangangokuthi wayesho uPhapha uma lobu buPhapha kulo mbuso osufikile kweRome, usho uma usho uyazama ukuphakama elana ama-Herules nama-Ostrogoths nama-Vandals ewuphikisa yabo. Kwakukhona u-Odoacer, angazi noma ngibiza kahle, ngithi u-Odoacer owayeyinkosi yamaHeruli. u-Odoacer wayeyinkosi yamaHeruli owahlala esihlalweni sase-Italy ngo-476 AD. AmaHerules lana sithena olunye lophondo olwahlothulwayo lezi impondo eziyishumi noma omunye umbuso owasimbulwayo noma owadestroy. Kanye nale mbuso-ke esayibala ye-10. Kwakukhona ama-Herules lawo, siqala ngama-Herules sizokhuluma lezi eziwu-3 manje, zona ezahloselwayo. Inkosi yakhona kwakuwu-Odoacer inkosi yamaHerules, owathatha isihlalo laphana e-Italy. Kodwa uma ufuna ukwazi kakhulu ngale ndaba yamaHeruli, ungazitholela nje laphana ekhaya incwadi kaGibbon ebhalwe ukuthi Decline and Fall of the Roman Empire, uvolume 4, uchapter 36. Ufunde nje kabanzi ku-page 58 yabo. So amaHerules lana siyathola ukuthi umbuso ocindezelayo, ecindezela ubuPhapha
ayefuna ukuthi nje buqedwe nya ubuphapha yabo laphana eRome. Bese sekuba khona uZeno. uZeno wayi-imperial yalapha ne-East, ewumngani kaPope yabo, ewumngani kaPope. So wayekhathazekile naye uZeno, efisa ngawo wonke amandla ukukhipha le nsizwa noma le nkosi kwakuthiwa u-Odoacer owayinkosi yamaHeruli out of Italy. Engamfuni naye uZeno wayengamfuni, noma uZeno wayengamfuni u-Odoacer oyinkosi yamaHeruli e-Italy ngoba yena wayewumngani kaPapa, eyimisele ngazo zonke indlela ukuthi engamkhipha. Khona incwadi ekuthiwa iMachiavelli, page 6 lo ongazitholela ngawo lokho engikushoyo njengamanje yabo. So lokhu wayekubone kwenziwa uTheodoric yabo, owayethathe isihlalo sobukhosi sama-Ostrogoths yabo. uTheodoric owayeyinkosi yama-Ostrogoths waye umngani yena naye yabo. So uTheodoric wayemngane noZeno. uTheodoric wabhala incwadi ebhalela uZeno ecela imvume yokuthatha ama-Ostrogoths akhe to some favorable religion yabo, ukuze bezokwazi ukunqoba yabo. So uZeno wamnikeza imvume yokuthi akahambe emashe eyomelana no-Odoacer. u-Odoacer oyinkosi yamaHeruli, efike ethathe iposition ye-Italy. So leyo mpi phakathi kukaTheodoric wama-Ostrogoths no-Odoacer owayinkosi yamaHeruli yalasta for 3 years until 493 AD. Yebo. Masekuthiwa-ke then ama-Heruls were overthrown. Ahlulwa ama-Heruls, kwathi u-Odoacer lona wayazi ukuthi akamfuni uPhapha, uyamzonda, wayeyisitho esikhulu sikaPhapha, wabe eseyabulawa u-Odoacer kabuhlungu yabo. Incwadi le esithena iMachiavelli's History of Florence. Uma ufuna uyazi kakhulu le ndaba nalokhu uyenza ukukhuluma khona-ke uzokuthola ku-page 14. Kuthiwa cishe zonke izimpi cishe zonke izimpi laphana ama-Northern barbarians azenzela eThala. It may be here remarked were occasioned by pontiffs and the hordes with the country was inundated were generally called in by them. Okay, so though ezandleni zama-Roman pontiff kungabonakali noma kungaveziwe ama-movements upon the political board, kodwa-ke babe ngathini, they constituted the power working behind the scenes to secure their own purpose. Mase sekubuza ama-Vandals, sesitholile ukuthi ama-Heruls destroy ama-Heruls kaMnumzane loya u-Odoacer edestroy uTheodoric wama-Ostrogoths, owacela imvume kuZeno ukuthi impi yakhe ingene eThala, efuna ukuthatha iposition yaseThala. Wavuma uZeno ngenxa vele wayazi inkosi yamaHeruls akayizwana ngoba izonda uPhapha owumngani wakhe. So
Into yokuqala shuthi lezi impondo eziyishumi, uphondo lokuqala olwahloshulwayo uphondo lama-Herules elaluholwa uDowesa. Ngathi ngibize kanjalo impela. So uphondo lwesibili lokuhlosulwa kwaba ama-Vandals. Ama-Vandals wona iwona esibili awuphondo lwasephulwa. Kwathi ngo-533 AD i-emperor yakhona okuthiwa uJustinian owayebusa ukusuka lapha neConstantinople e-East wamemezela ukuthi ubhishobhi waseRoma wayezoba ubhishobhi o-universal, ushuthi womhlaba wonke, over the entire church. Uyabo. So lokho esithola ukuthi namanje kusekenzeka. UPope uphuma vele eRome kuze usuthiwa uPope useseZimbabwe noma usese-America. Kuthiwa till today uPope remains i-universal bishop over ama-Roman Catholic ngenxa yalesi simemezelo esenziwa inkosi yama-Vandals noma i-emperor yama-Vandals uJustinian. Kunjalo. Kuthiwa kodwa amakhatholika were suffering ngathini ayihlangabezana ne-violent nokushushiswa from ama-Arian Vandals ase-Northern Africa. Kuthiwa lama-Arian Vandals ase-Northern Africa they were intolerant of i-Catholicism, of amakhatholika. Ayengenasineke nje sawo, ayebabiza ngokuthi babahlubuki. Yabo. Thus, unless they could be removed, the papacy could not rise to the power of Justinian's decree. Okay. uJustinian wabesesenda uGeneral uBelisarius lapha eNorthern Africa. Wathi uma ifika lo Belisarius he totally wiped the Vandals from the face of the earth in 534 AD. Lokhu kwaku-uproothwa kophondo lwesibili noma kombuso wesibili wama-Vandals. Yabo. So ahamba ayoqedwa nya ayekuphi laphana eNorth Africa ama-Vandals. Kwase kusala okay, this only left the Aryan tribe of the Ostrogoths. Kwabe sekusala i-tribe yani yama-Ostrogoths. Ayesesephelile ama-Herules ngoba ayimele la iposition yabo ithathwa lo mnumzane wama-Ostrogoths. Ama-Vandals wona ayehlukumeza amakhatholika ewabiza ngabahlubuki, ayengenakho ukuwathanda. Kwase kuphoqa ukuthi hayi aye laphana futhi eNorthern Africa ama-Herules kakhulu. Yabo. Kwaphoqa ukuthi hayi awahambe yoqedwa. So ngokuqedwa kwama-Vandals lana ayemelene namakhatholika kwabe sekusuka kophondo lwesibili. Njengamanje sekusele i-Aryan tribe eyayibizwa ngokuthi ama-Ostrogoths. Ama-Ostrogoths ayenesihlalo laphana e-Italy. Lokhu kuba nesihlalo kwawo laphana e-Italy sakhumbula ayithathe kanjani vele. Ayithathe ngokuthi ahambe yobulala u-Odoyesa lona wayengazwani noPope, amasha imvumo yicele kuZino noma kuZeno. So eselaphana ke-Italy angithi sakhumbula ukuthi noPapa vele ulaphana e-Italy. Kwaziwa ukuthi e-Italy kuzoba khona vele a-universal bishop. Ngiyaxolisa bazalwane. Yazi ngiyaxolisa kancane nje kunezinto engizenzayo ngoba ngizizwa lezi izifundo nje ezingezinhle kahle, ngibuye ngikhwehlele. Ngibuye ngizamule kube nje ayana angiphilile. Nomkhuhlane nje onzima usungithathe nje sikuyisikhathana nje impela.
kodwa awuvelanga ngenqubo nje ujuju ukulimala. So ngicela ningibekezelelani, ngiyabona izinto engizenzayo ukuthi azifanele. Okay, sithena lana kune-Aryan tribe yama-Ostrogoths nesihlalo laphana e-Italy. Ngoba nesihlalo kwawo ama-Ostrogoths e-Italy kuthiwa uPhapha noma amandla kaPhapha ayinga-exercise-eki kahle. They were restraining i-power of the papacy. Okay, nawo-ke ama-Ostrogoths ahlulwa. They were defeated by Belisarius in the year 538 AD. Ahlulwa inkosi noma ahlulwa uBelisarius ama-Ostrogoths ngonyaka ka-538 AD, leaving not enough of them to have their heritage remain. So kwasi lesi simemezelo Justinian's decree could take effect now as the three horns of opposition had been removed. Kwa-removwa ama-Herald, kwa-removwa ama-Vandals, kwa-removwa nama-Ostrogoths. Then uPhapha noma iPapacy now had full supremacy. Yabe isibankulu kahle, yabe isibusa kahle uPhapha lapha ngo-538 AD. Kuthiwa lolu phondo laqala lwaqina, ngithi siyakhumbula. Kwakhulunywa njalo emavesini esesiwafundile. Kuthiwa lolu phondo lwaqala luncane nje lwaqina, lwalukhulu uwonawo, lagcina seluziqhenya, angithi? Seluyiqhenya lolu phondo lolu. Esithi-ke iPapacy, lolu phondo oluncane okukhulunywa ngalo laphana, ngoba kuthiwa iy'mpondo zaziyishumi esilweni safi isilo. Kwasilezi iy'mpondo eziyishumi ngokwama-10 divisions of Rome, kwase sekusephulwa amathathu, siyakhumbula. Kwamile uphondo oluncane. Lolu phondo oluncane njengamanje ngoba lokhu sifunda le mlando, sisebenzana neBhayibheli, sisebenzana ney'ncwadi zomlando, sifuna ukuveza ukuthi lolu phondo oluncane kuthiwa lunamehlo omuntu, linomlomo okhuluma iy'nto ey'nkulu. Angithi yabona, sifuna ukuveza ukuthi iPapacy lelo uphondo noma umbuso wobuphapha owavela nawo kuso lesi silo sesine okuyi-Rome, owaba namandla ukuthi wathobisela amakhosi amathathu, ama-Vandals, nama-Herul's, nama-Ostrogoths. Yebo. Okay, kusho iPapacy yaqala as ibandla laphana edolobheni laseRome, yabo, a member of the Sisterhood of Christian Churches around the world, and the bishop or elder of the city of Rome was no more important than the bishops in any other major city, including Jerusalem, Antioch, or Alexandria. However, ngo-538 AD, uPhapha was no longer, kwangaseyona nje ibandla elincane, kodwa kwaseyibandla elikhulu elicontrola ama-political force, elicontrola amakhosi, kings and queens of Europe, yabo. So nanku nje omunye umzekelo esizowuthatha bamandla obuphapha, yabo. Laphaya khona uzothatha nje i-experience eyabonakala, i-experience yaPhapha uPope Gregory VII. Ngicela nje ukubiza nje ama-Roman figures lana. uPope Gregory VII ngo-1076 la owazisa khona when he informed the subjects of Henry IV, yabo, Henry IV owayeyi-Emperor of Germany, owayethi ngenxa yokuthi uHenry ukhombise ukungathembeki kuPope noma ephapheni, they were under no obligation to obey him, yabo.
So uHenry naye wayevele mkhulu ngokwakhe, kodwa useyakhuluma laphana uPope noma umbuso waphapha ukuthi insizwa ngenxa yokuthi ikhombise ukungathembakali kuthina. Nathi asisenazo, asiyiboni sinesibopho sokumlalela. So uHenry lona was the most powerful monarch in the Europe ngaleso sikhathi, yabo. Kodwa emkhulu enjalo wayebeseba umhambi, yabo, eyalapha endaweni okuthiwa iCanossa in the Alps, lapha uPope wayehlala khona. Kuthiwa lapho wafika walinda izinsuku ezintathu kabuhlungu ehamba ngey'nyawo laphaya eqhweni until uPope Gregory amxolela, yabo. It is of note that those who supported the papacy were to be found in all nations. Bonke labo bebe-supporta oPhapha babethola baselikhulu nebandla, akukho lapho bebengasatholakali khona, yabo. So iPapacy was diverse, or noma yayihlukile kwamanye amandla noma kweminye imibuso eyayiphambi kwawo. Bangesiyona nje i-political nation, kodwa futhi babekwazi bona ukuthi bebuye bebe yini, yibandla, which had gained temporal or political power, yabo. Mase kuthiwa lolu phondo zonke konke esikufunda sifuna ukuveza ukuthi lolu phondo okukhulunywa ngalo kukhulunywa ngoPhapha lana. Kuthiwa lalinamehlo anjengamehlo omuntu, likhuluma izinto ezinkulu ngophezu konke. Lokhu kuyaveza ukuthi le organization ingathini, yayizophathwa noma yayizoholwa umuntu, yabo. Ukusho ukuthi lo muntu uzokhuluma amazwi amakhulu noma ukuhlambalaza okuzobe kumelene noNkulunkulu. Uma sifunda iBhayibheli, uma kuthiwa umuntu uyahlambalaza, ilapho khona umuntu esuke esethi yena unamandla okuthethelela izono. Bafethu, uma ufunda incwadi uMark 2 verse 5 kuya ku-7, ngicabanga nje ngivele ngihlale kuyena. Ngathanda ukuba mude kodwa umoya anginawo. Mark 2 verse 5 kuya ku-verse 7. Uverse 5 uthi, uJesu abona ukukholwa kwabo wathi kufe uhlangothi, ndodana, uthethelelwe izono zakho. Kepha kwakukhona ababhali abathile behlezi khona, bezindla ezinhliziyweni zabo ngokuthi, 7, lo ukhulumelani kanjena na? Uyahlambalaza. Ngubani ongathethelela izono kungeyena uNkulunkulu yedwa na? Amen. So kuthiwa lolu phondo lolu lukhuluma izinto ezinkulu, yabona. Liyaveza ukuthi uma kuthiwa lukhuluma izinto ey'nkulu liyahlambalaza. Uma uzofunda iBhayibheli, uJesu ukuthi babengaqondi ukuthi uNkulunkulu. Uma etshela umuntu ukuthi izono zakho zithethelele, bafuna ukumkhanda ngamatshe bona bathi uyahlambalaza, yabo. Ngoba bazi ukuthi uNkulunkulu kuphela onamandla okuthethelela izono. Ngakho uma uhamba uyovuma izono uNkulunkulu for sure uzokuthethelela. Kodwa uma kuthiwa hamba ovuma kumama umthile, umama umkhokheli, noma kuba umfundisi othile, noma kubani, mase lo muntu uma usuvume izono kusho uzofika uwone laphaya, kodwa uzovuma kuyena. Kusho uNkulunkulu uma esethi uma ukholelwa ukuthi lowo muntu naye ezesho ukuthi yena unamandla okuthethelela izono, lowo muntu ngokwebhayibheli uyahlambalaza. Khona kuhlambalaza-ke loyo, yabo. Nalapho khona uma umuntu ezenza uNkulunkulu, ngisakuthola incwadi yaJohn 10 verse 30 kuya ku-33, ngicela ukufunda. John 10 verse 30 kuya ku-33 uthi, mina nobaba simunye, uJesu wayekhuluma la. AbaJuda base bebuye bethatha amatshe ukuba bamkhande. 32. uJesu waphendula wathi, nginitshelile imisebenzi eminingi engimihle evela kuBaba. Yimuphi umsebenzi kulena eningikhandela wona na? Verse 33 masethi, bamphendula abaJuda bathi, asikukhandi ngenxa yomsebenzi omuhle, kepha ngenxa yokuhlambalaza, ngokuba wena umuntu ozenza uNkulunkulu. Amen. So nasesifundweni siyathola ukuthi
La uma umuntu ngoba iBhayibheli uyahlambalaza uma ethini namandla okuthethela izona. Uyahlambalaza umuntu uma esezibeka yena endaweni kaNkulunkulu, uNkulunkulu usibanibani. Kodwa uwumuntu, uyagula, awazali nosuku lokuzalwa nosuku lokufa. Kodwa bese eseklema ukuthi yena uNkulunkulu, uNkulunkulu udlameni. uNkulunkulu nje usho ukuhlambalaza lo. Angathi abonile kuthiwa bazothandaza uNkulunkulu udlameni. Bayothola intatheli ukuhlambalaza lokho ngokweBhayibheli ngokukaNkulunkulu. Yabo. Baningi-ke bayakwenza lokho. Kodwa-ke abanawo amandla-ke, banamandla mhlawumbe abanye ngasemakubo. Kodwa uPhapha, now we now see how Papa fulfills in the following quotes. Ngoba uPhapha universal. Yabo. AmaRoma noma amaKhatholika izono zivunywa kubaholi. Ofusha uNkulunkulu uma eseyichaza le nto lena uthi ukuhlambalaza. Beze mhlawumbe ngiyakhumbula uhambe uyovuma ekukhuleni kwethu uhambe uyovuma izono kumfundisi. Uhambe uyovuma izono kufada. Usho ngenzeni nami ngaye ngavuma. Ngisho izinto engizenzile kwamakhelwane. Mase siyakunikeza mhlawumbe umfundisi besithi hayi izono zakho zithathelelwe. Hambayo kodwa uyothandaza ubaba wethu usezulwini ngawu-4. Mina ngiyayikhumbula leyo penalty yami. Ngihambile ngisekulelo bandla engangikulona ngisewumkhatholika sengivuma-ke izono bese nginikezwa-ke ngiqonda ukuveza ukuthi le nto lena angikhulumi inzwabethi yabo ngiyakufunda encwadini kodwa okunye I can relate. Ngakhumbula nje nomngani wami naye uhamba wayovuma yena inxushwa wasesisile nezono ey'ningi ngoba sasibuye sixoxa sho ukuthi hhayi ngikuvumile nokuthini khona lapha nje yena wathiwa akathandaze khona iRosali kaningana sesiyahleka-ke sizingane nje kodwa nawe wenza okuningi yabona usethi yena usuke wavuma konke angithi yabona uwumdlalo kuthina sizingane bakhona abadala-ke abakuthatha serious lokho abasuke sebekwenza njengoba sike sasho sathi asisho ukuthi abantu abangamakhatholika bayabaphika iKristu cha sikhuluma ngesystem yobuphapha noma isystem amakhatholika asebenza ngayo ukuthi iphambene noNkulunkulu iwukuphika uKristu ngoba uKristu kuthiwa kuveza eBhayibhelini kuye namandla okuthethelela izono yabo uNkulunkulu namandla okuthethelela izono uNkulunkulu uNkulunkulu ofuthi ngapho sokhona iphaphasi sekuthiwa imele uNkulunkulu inamandla okuthethelela izono kodwa ngiyisukele ngiqhubeka ngifunda sizowakhotha amazwi lapha khona abakhatholika beqinisekisa ukuthi impela uPhapha unamandla okuthethelela izono impela uPhapha uNkulunkulu. So kuthiwa making himself God uzenza uNkulunkulu sifunda laphaya kuthiwa khona nansi-ke incwadi ozofuna ukuyifundela yona-ke amakhatholika noma isystem yaseRome izikhulumela yona ngokwayo ile quotation ithi-ke the Pope is of ngicela uyifunda ngesiNgisi mhlawumbe ngizoyishampuluza nami ngesiZulu kodwa ngizokuthi nje umuntu ayiqonde okay ngeke ngijwayele kodwa ukufunda isiNgisi kodwa ngisathi sengifunda ngoba sengize ngathembisa khona nangothandi ngoba ngifuna ukukhuluma isiZulu wonke umuntu ezozwa nami uqobo ngizwe njengomZulu kuthiwa the Pope is of so great dignity and so exalted that he is not a mere man, but as it were God, and the vicar of God. The Pope is as it were the vicar of God on earth, chief King of kings, having plenitude of power. Amen. Kuthathwe encwadini yamakhatholika ebhalwe uLuciferus incwadi yakhe ithi Prompta Bibliotheca Canonica Juridia Moralis Theologica. Amen. Ngicabanga ukuthi kunokuba yintaliyana phakathi ngoba kuwona amagama esiNgisi nje esithe phaqala kuthiwa uPope nje bayamchaza ukuthi unesizotha esikhulu uphakanyisiwe akasiyena nje umuntu kodwa ungathini uphakanyiswe as uNkulunkulu yabona umele uNkulunkulu bamchaza khona lokho ukuthi uyinkosi yamakhosi unamandla amaningi yabo so bese kwakhona incwadi ekuthiwa ibhalwe ukuthi
on the authority of councils, 1619 ED, Book 2. Yabo, ithi all names which in the scripture are applied to Christ, by virtue of which is established that he is over the church, all the same names are applied to Pope. Amen. Bayasho ukuthi wonke la magama uJesu Kristu akayebizwa ngawo. Angithi khona isifundo seBhayibheli sathi masisenza obvious ukuthi uKristu nje uNkulunkulu. Yabo. So wathi-ke nabo-ke wonke lawo magama, wonke lawo mandla, konke nje lokhu okwenziwa uKristu lawo magama amelwe ukuthi apply kuPope, kuPhapha uqobo. Bese bakhona incwadi ethi The Great Encyclical Letters of Leo, about page 304, ethi-ke, we hold upon this earth the place of God Almighty. Bezisho bona bengamaroma bethi kulo mhlaba bona bahleli babambele uNkulunkulu owumnini mandla onke. So ngibona uPope ubona uNkulunkulu uyibamba likaNkulunkulu, babambele uNkulunkulu. Ngabe ufuna ukuthethelela izona, hamba kubona ngoba babambele uNkulunkulu, bawonkulunkulu. Yabo incwadi yabo kodwa beyikhulumela laphana kwincwadi ethi The Great Encyclical Letters of Leo, XIII, page 304. Yabo kuthiwa uqhubeka kuthiwa, but the supreme teacher in the church is the Roman Pontiff. Yabo. Oh, union of minds therefore requires, together with a perfect accord in the one faith, complete submission and obedience of the will of the church and of the Roman Pontiff as to God himself. Injalo nje. Yabo. Okay. Bese sekuba khona incwadi ethi mayelana nalokho kuthiwa khona bathi banamandla okuthethelela izono. Yabo, lama-quotations kade ngiwafunda, ama-quotations abhalwa abantu noma zikhulu ey'nkulu zaseRoma eziqonde ukuzivezela ukuthi uPope akasiyena nje umuntu, uPope uNkulunkulu. Yabo, lapho kade ngifunda khona beze besho ukuthi amagama abizwa ngawo uJesu Kristu amagama abizwa ngawo noPope uqobo, uPhapha. Yabo. So basho ukuthi nama-quotations kade siwafunda lapho kuvezwa khona ukuthi hhayi uthisha omkhulu laphana emaromini, i-Roman Pontiff, yabona. Yabo, okufuneka ukuthi bonke athotshelwe, yabo, alalelwe yibandla. Yabo, bemlalele as if bebelalela bani? uNkulunkulu uqobo. Saselana ekutheni claiming to forgive sins. Bathi banamandla lelo phondo noma lombuso noma uPhapha bothi bunamandla bona okuthethelela izono. Kuthiwa le ncwadi ngicela nje ukuthi ngivele ngingalokho ngifunde ngesiNgisi manje. Ngicela nje ukuthi ngivele ngisho incwadi njengamanje ithi Duties and Dignities of the Priest. Eyayibhalwe uLigori. Yabo, page 27, lona esho ukuthi khona uNkulunkulu uqobo, hawe ma, yazi, bathi, and God himself, uNkulunkulu uqobo, bathi is obliged, ubophelekile ukuthi alalele izehluleko zabapristi, ukuthi abapristi bona bathi akaxolele noma akaxolele, according as they refuse to give absolution provided the penitent is capable of it. Yabo, ngisacanda ukuthi ngiyifunde, ngicela uyifunde ithi, and God himself is obliged to abide by the judgment of his priest, and either not to pardon or pardon, according as they refuse to give absolution provided the penitent is capable of it. Banamandla, yazi
Uma uyifunda le ncwadi uzubona ukuthi shuthi kahle kahle uNkulunkulu esezulwini uzwa ngabo uma usuya nje usowafunda ama-quotations wabo ngoba kuthiwa okunqunywa umpristi la ukuthi akwenzeke kulo muntu kuthiwa noNkulunkulu unquma kanjalo ezulwini ngoba uzwa ngabapristi ngoba bamaRoma hhayi abapristi ngoba ibona uNkulunkulu ubophezelekile ukuthi athathe into eshiwo yibona. Ukuhlambalaza lokho bazalwane. Kuthiwa umpristi nje khona incwadi ethi The Catholic Priest ebhalwe uMichael Müller noKreuzer Bros abayibhala ngo-1876 esho igama layo The Catholic Priest ithi-ke abapristi abamemezeli ukuthi izono zithethelelwe nje abakumemezeli nje ukuthi izono zithethelelwe kuthiwa kodwa bazithethelela ngempela izono. Ngakho-ke makhulu amandla ofada noma abapristi kangangokuba izehluleko zasezulwini zona uqobo are subject to his decision. Okay, amen. Kuthiwa-ke lolu phondo siyakhumbula kuthiwa liyakuhlosa ukuguqula izikhathi nomthetho. Ave ku-interesting uma sifunda lapha esifundweni kuthiwa ku-interesting ukunotha ukuthi iBhayibheli lithi uyocabanga angithi uyakuhlosa ukuguqula izikhathi nomthetho. Okusho ukuthini? Uyokucabanga in reality ngeke lolu phondo noma lolu phondo oluncane ngeke lize likwazi ukukwenza lokho. Sithena lolu phondo oluncane sithena lokuphika iKristu salishova laphana ngokwesifundo konke likwenzayo kukhomba umbuso waseRoma wobuphapha ngoba vele isilo sesine saqhamuka eRome ama-10 divisions of Rome wasekuqhamuka lolu phondo oluncane luthi luwuNkulunkulu luthi linamandla okuthethelela izono. Okay, sikuthola eBhayibhelini lokho. Sakuthola futhi eBhayibhelini ukuthi owenze njalo uma umuntu uyahlambalaza. Anzi siyasithola lokho. Njengamanje sikuthiwana sesikhuluma lapho kuthiwa khona lokho kuhlosa khona ukuguqula izikhathi nomthetho. Siyabuka ukukhuluma kaNkulunkulu akusho ukuthi bayiguqula completely. Kuthiwa iyakuhlosa which means uyabo he cannot actually do it. Ngeze kwazi ukuthi ukwenzisisa. Yabona into uma uyenze uza kuhlosa ukuthi kube nje kodwa-ke ngeke hayi uNkulunkulu umile naye angithi yabo kulokho kuyiqiniso-ke khona sizokubona laphana ngobuphapha but this is also true of the papacy as we will see by the following quotes. Khona incwadi ethi Decretalia de Translate u-Episcop Cap yabo ithi yamaRoma ithi the people has power to change times yabo the Pope has the power to change times. Basho uPhapha unawo amandla ukuguqula izikhathi to abrogate laws and to dispense with all things, even the precept of Christ. He can pronounce sentences and judgments in contradiction to the rights of the nation, to the law of God and of man. Lana bebekhuluma kuningi abakukhulumayo umzalwane bese yibhekela lencwadi. Lezi ncwadi zatholakala shona ku-internet ingakho ungathi ngiyazisho. Ngazothi mhlawumbe ofisa ukuyifunda azifundele yena. Ngoba bayachaza lapha ukuthi uPope unawo nje amandla amaRoma ukuthi angayishintshela izikhathi nawo umthetho kaNkulunkulu engawushintsha uma kukhona abonayo khona ukuthi uNkulunkulu webephaphazela akufuni lokhu uPhapha ekukhiphe efakwe kwakhe bathi unawo amandla okwenza njalo yabona ngisho nanokukushiwo uKristu uqobo unawo yena amandla okuadjusta yabo unawo amandla okukhipha izahlulelo uyabona neyigwebo kuma-rights esizwe ngisho nanawo umsemthethweni kaNkulunkulu nanasemthethweni yabantu kodwa uPhupha unawo amandla okungenelela kuyo yonke leyo ndawo ngixoxa ukusebenzisa igama lokuxamukela yabo kuthiwa the Catholic
for over 1,000 years before the existence of a Protestant, yabo, by virtue and of her divine mission, changed the day from Saturday to Sunday. Sekukhulunywa ngosuku lokukhonza. Uma uzofunda iBhayibheli, uzofunda ngisho iBhayibheli from cover to cover. Ngisho noJesu uqobo, ngoba kukhona abazalwane abazibiza ngokuthi bangamaKrestu. Uyathola kathi uJesu Kristu wayesabatha, yabo. Ngisho naseBhayibhelini abantwana bakwa-Israyeli ngokuthile ngesabatha, uyabo. So siyathola ukuthi amakatholika over 1,000 years, yabo, ngaphambi kokuba kuze existe ama-Protestant, ngamandla awo bayazisho bona ukuthi bakwazi ukuguqula usuku lwangesabatha, bakwazi ukususa ubungcwele bosuku lwangesabatha, bona babiza osukwini lani lokuqala evikini oluyisonto. Kodwa lokho uyakuthola kakhulu uma ufunda incwadi ebhalwe ukuthi The Catholic Mirror yango-September 23 ngo-1893. Bese uyakhuluma-ke umnumzane uJames Cardinal Gibbons kwincwadi ethi The Faith of Our Fathers, page 111, uthi-ke, you may read the Bible from Genesis. Ungalifunda iBhayibheli kusuka kuGenesis uye kuSambulo, and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. Ungalifunda iBhayibheli kusuka kuGenesis uye kuSambulo ukuze uthole nanomusha wodwa onikeza igunya noma lokungcweliswa kosuku lwangesonto. The scriptures enforce the religious observance of Saturday. Imibhalo igcizelela, uyasho ukuthi lawo imibhalo igcizelela ukuba ngokwenkolo kuhlonishwe usuku lwangoMgqibelo, a day which we Catholics never sanctify, usuku bona beyamakatholika abangalungcwelisi. Umbuzo kusathi, what Bible authority is there for changing the Sabbath from the 7th to the first day of the week? Umbuzo lesi siyitholela wona, sesiyibuza lona ukuthi-ke iliphi igunya, yabo, elanikezwa ukuthi abantu bakwazi ukushintsha usuku lwesikhombisa oluyisabatha kuye usuku lokuqala evikini oluyisonto. Who gave the Pope? Ubani owanikeza uPhapha amandla ukuthi eshintshe umthetho kaNkulunkulu, yabo. Nanku impendulo ithi, uma iBhayibheli liyiyona umqondisi wamaKristiyan, kwakhulunywa lapha question box by Conway ngo-1903 edition ku-page 254 255 lo mbuzo. Isiyaphendula-ke insizwa lapha eyayingumkatolika isithi-ke, uma iBhayibheli nje lithathelwe laba yona kuphela umqondisi womKrestu, then ama-Seventh Day Adventist yiwona right ngokugcina usuku lwesabatha lamaJuda. Kodwa amakatholika learn what to believe and do from the divine infallible authorities established by Jesus Christ, the Catholic Church. So it is not strange that those who make the Bible their only teacher should inconsistently follow in this matter the tradition of the Church. Amen. So kuyavela bazalwane ukuthi kahle nje umuntu othi umntwana kaNkulunkulu angathi vele ufunda iBhayibheli, yabo. So umuntu ofunda iBhayibheli lilumqondisi wakhe, uzotholakala yena ekhonza ngosuku lwesabatha, ngoba usuku lwesonto luyavela lukusebenza kwalesi system yophondo oluncane lophapha likaPhapha yokuhlosa uguqula izikhathi nomthetho. Akithi, yabo, umthetho kaNkulunkulu sokusukile usuku lwesabatha sekusuku lwesikhombisa sekusosukeni lokuqala. Umbuzo-ke, which is the Sabbath day? Lunini usuku lwesabatha? Saturday is the Sabbath day. Umgqibelo usuku lwesabatha. Why do we observe Sunday
instead of Saturday. Yini ndaba zigcine usuku lwangesonto esikhundleni sesabatha? Answer. Kokubuzakala lapha encwadini yamakhatholika ithi-ke we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea ngo-336 AD transferred the solemnity of the Saturday to Sunday. Incwadi lana ethi-ke The Convert's Catechism of Catholic Doctrine, 2nd edition, 1910, page 50. Abasho ukuthi bona yindaba besonto ngesonto ingoba amakhatholika laphana kwi-council yaseLaodicea ngo-336 AD bagudluza bona-ke ubungcwele bawususa kuSaturday babuyisa kuSunday. Uma ukukholwa-ke lokuthi impela amakhatholika aba namandla okugudluza asusa ubungcwele ngokujesu uNkulunkulu kuthiwa walingcolisa usuku lwesabatha. Uma unamandla ukukholwa ukuthi uPhawula waba namandla okususa lobo bungcwele esabatheni nokufaka uSunday, usungaqhubeka usonto. Kodwa uyazi ukuthi usonta ngoba hhayi ngoba kusho uNkulunkulu, kodwa ngoba kusho amaRoma noma ngoba kusho uPhapa. Yabo. So okunye okutholakalayo angithi sithena lelo phondo noma lesi silo kuyakuhlosa ukuguqula izikhathi nomthetho sesikuthole kwesabatha. Amazwi amakhulu akuthola ukuhlambalaza lokuthi bekleyima ukuthi uNkulunkulu nokuthi banamandla okuthethelela izono. Kubhalwe ey'ncwadini zabo lokho ukuthi beyibandla ababhishobhi bakhona nabapristi bakhona banamandla noPhapa okuthethelela izono. So eguqula imithetho siyalithola isabatha. Nanku futhi okunye kwesibili ngoba kufunakala sisebenze kuze kube ngathi siyacindezela ngephoyinti elilodwa kuphela nje vo esilitholile. Kuthiwa it is interesting to note that the Catholic Church has removed the second commandment in her doctrine books and catechism. Kuyathuthekisa ukubona ukuthi amakhatholika awususile umyalo wesibili. Angithi ngikhumbula imiyalo eyishumi etholakala lapha e-Exodus 20. Uqala uthini? Uthi ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami, verse 3. Angithi ngikhumbula. Bese wesibili uthini? Uthi ungazenzeli izithombe ezibaziweyo nomfanekiso okusezulwini ngaphezulu nokusemhlabeni phansi nokusemanzini phansi komhlaba. Yindaba ukuthi ungazenzeli izithombe ezibaziweyo ukuze ungazikhonzi futhi ungazikhothameli. Angithi yabo. So interesting ukuthola ukuthi laphana umakhathekizim noma ngomthetho wamaRoma khona umthetho wokuqala uthi uNkulunkulu ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Kodwa lo mthetho uthi ungazenzeli izithombe ezibaziweyo namfanekiso okusezulwini phezulu nomfanekiso osemhlabeni phansi. Awukho kwikhathekizim lamakhatholika, awukho futhi emthethweni eyishumi yamakhatholika. Ngenxa yokuthi yindaba ingoba lo mthetho uthi ungazenzeli izithombe ezibaziweyo uyabalahla bona, uyabasola bona ngokukhonza izithombe ngoba ekhatholika zikhona izithombe. Yabo. Kodwa instead kuthiwa bahlukanisa umthetho wesi-10. Yabo. Bawuhlukanisa kabili ukuze uzokwazi ukuthi bethi uma beyebala bethi imiyalelo eyishumi. So ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Yabo. Bawususa la uthi ungazenzeli izithombe ezibaziweyo baqhubeka nomunye. Yabo. Kwase sokuthi lo mthetho wokugcina olaphana ku-verse 17 uthi ungafisi indlu yomakhelwane wakho, ungafisi umfazi womakhelwane wakho. Angithi yabo, ungafisi unceke wakho, uncekazi wamakhelwane wakho wakho. Kahle lo mthetho u-verse 17 Exodus 20 ukhuluma ngokufisa nje ukukodwa. Kodwa uma uya emthethweni yamaRoma akhatholika ulifunde ikhathekizim, imithetho izibe emibili 9 no-10 ukhuluma ngokufisa. So why izibe emibili ukhuluma ngokufisa? Bavala isikhala salo mthetho abawukhiphile. Lo mthetho othi ungazenzeli izithombe ezibaziweyo abawukhiphile useBhayibhelini. So angithi yabona uDaniel mayethi-ke lesi silo noma lolu phondo liyakuhlosa ukuguqula izikhathi nomthetho. Angithi yabo, izikhathi nomthetho. Umthetho kaNkulunkulu uqobo uguquliwe, khona okhishiwe khona owenziwe kabili, khona uguquliwe kuthiwa ngosuku lwesabatha bona basebetheni yiya emamiseni ngesonto. Uma unomngane onekhathekizima noma unecebo lawo abakhatholika, ungabe ngathi ngikhuluma indaba engaziwa, umcele nje ekhaya ukufundisa ikhathekizim, ufunde Exodus 20, ufunde ikhathekizim ubone ukuthi imithetho iyahambisana yini. Yabo. So ukubona amakhatholika eshintsha imithetho eyishumi ethinta namasabatha
kuya kuSunday. Lokho esikhuluma ukuthi baguqula ngisho uma kuthola uphondo loguqula nani ngisho nani nomthetho. Ngathi ngiyafunda lamavesi 24 no-25 7. Izimpondo eziyishumi-ke kulo mbuso kuya kuvela amakhosi ayishumi. Kuvela enye emva kwabo. Iyakwehluka kwawokuqala ithobisa amakhosi amathathu. U-24 ithi iyakukhuluma amazwi ngophezukonke, khathaza abangcwele bophezukonke, iyakuhlosa ukuguqula izikhathi nomthetho. Yabo. Bayakukhashela esandleni sayo kuze kube isikhathi nezikhathi nengxenye yesikhathi. Bazalwane, uma isifundo sisihle ngicane ngibekezelela kancane. Angifisi ukuthi kube khona ingxenye yesi-4. Ngizosiqeda namhlanje ngosizwa uNkulunkulu odala amazwe nomhlaba. Uma kuthiwa laphana iyakukhathaza ngathini iyakukhathaza abangcwele bophezukonke, lapho bekuwuvesi 22 othi-ke waze wafika umdali abangcwele bophezukonke. Okay. U-21 laphana uthi-ke ngisabheka lolo phondo lwalwa nabangcwele lwabahlula. Yabo. So ubuphapha noma lo mbuso waseRoma ubuphapha lowuphondo oluncane siyakwazi lokhu. Ngizoyiletha nje nencwadi, iy'ncwadi zemlando njengamanje ngizothi ngizokhuluma ngazo. Laziwa ubuphapha noma eMaroma aziwa kakhulu ngokushushiswa. Owashushisa abantu ababezwa ngokuthi ama-heretics. Ngiyacabanga nje kuthiwa abahlubuki ngolimi lwethu lwesiZulu. Yabo. Kukhona uPope Gregory uPope Gregory XIII, ama-Roman figures lana okwazi ukubala ngawo. He executed a plot in which he killed 7. Lo uPope nje yedwa wabulala abantu abangaphezu wabulala abantu abawu-70,000 ngosuku olulodwa lapha ne-Saint Bartholomew's Day kwi-massacre eFrance ngo-24 August 1572. 70,000 abantu ababulawa. Babulawela ini? Ukuhlubuka ngaphansi kwesandla sikabani? SikaPope Gregory XIII. Yabo. Kwathi ngoJulayi ngonyaka ka-1209 abantu abawu-60,000 ama-Albigenses babulawa eBeziers, Beziers. Yabo. Kwathi ngo-24 April 1655 la bantu ngiqonda ukuveza ukuthi bafa ngaphansi kwesandla samakhatholika sikaPhapha babulawelwa ukungakholwa ngokusho kwabo noma ukuhlubuka ngokusho kwabo. Kwathi ngo-24 April 1655 kwafa abantu abawu-80,000 ababaziwa ngokuthi ama-Waldenses. Ama-Waldenses babe-18,000. Khona-ke lapha abakhofa khona akuyena 100,000 lona 1 million lona bazalwane. La khona ama-Waldenses abhubha eFrance. Kwathi abantu abawu-900,000 ababebizwa ngokuthi ama-Orthodox ama-Christians ababulawa in less than 30 years. Hey, abantu abawu-900,000 babulawa in less than 30 years after the akuphela ngisho naneminyaka ewu-30 after the institution of the order by ama-Jesuits. Imvume yokuthi bebulawe laba bantu yayikhishwe yini? Ama-Jesuits ama-Orthodox bebe ama-Christian. Yabo. Mase sithiwa the Inquisition destroyed by various tortures. Yabo. 150,000 within 30 years. Nkosi. Yabo. Okay. Khona incwadi ekuthiwa yi-History of Romanism eyenziwa uDr. J. Dowlings. Ungafunda kuyona upage 41, upage 541 542. Ethi khona, it is estimated by careful historians that the
more than 50 millions of the human family have been slaughtered for the crime of heresy by popish persecutors. An average of more than 40,000 religious murders for every year of the existence of upapa baveza ukuthi ama-historians uma esebalisisa abantu ba-more than 50 million abantu ababulawayo bebulawela beshushiswa ngaphansi kwesandla noma ngaphansi kwegunya likaPapa ngokuthi babahlubuki yabo. Okay, ungafunda nje okuningi le ngisho ethi History of Romanism ebhalwe uDr. Dowlings, page 541 kuya ku-542. Khona incwadi enye ethi The Catholic Church, the Renaissance and Protestantism, Professor Albert Baudrillard, London, yango-1908, ama-pages 182 no-184. Ithi the Catholic Church, ibandla lamakatholika, loudly proclaims that she has a horror of blood. Nevertheless, when confronted by heresy, she has recourse to force, the corporal punishment, to torture. She creates tribunals like those of the Inquisition and encourages a crusade of religious war. Especially did she act thus in the 16th century with regards to Protestants. She lit in Italy, the Low Countries, and above all in Spain, the funeral fires of Inquisition. In France and in England, she tortured the heretics, whilst both in France and Germany she was encouraged and aided religious war. No one will deny that we have a great scandal to our contemporaries. Indeed, even among our friends and our brothers, we find those who dare not look this problem in the face. They ask the permission from the Church to ignore or even deny all those acts and institutions of the past which have made orthodoxy compulsory. Excuse me. Abazalwane. Izimpi yabona khona ama-politicians wathi abaRoma oyinto uma ukhombisa ukuthi inkolo yakho hayi ihlukile kunalena yabo ama-religious ukuthi kuliwe kube nembangazwe bechitha igazi bethi balwela ukholo kwakuyinto nje indlela ababesebenza ngayo leyo njengabapolitiki. Ukuthi iqembu elithile linalo ilungelo lokuthi ngixolisa lineqembu elithile. NamaRoma ebekholelwa kakhulu kangangokuthi khona into engize iphiwe nasey'ncwadini zomlando ikhona kubhaliwe ungafunda one by one at the edge baklema ukuthi bayibandla likaNkulunkulu. Kuthiwa khona nanabazalwane njengamanje noma abaholi noma abafundisi abafisa sengathi ingangakhulunywa lento abangenawo nanamandla ukuthi beyibheke emehlweni bekhulume ngayo yabo. Bacela ukuthi ayivele izitshwe ngoba phela bona bayamakatholika ukuthi omkhulu bethu noma ophapha bawo omkhulu bethu noma ama-leaders ethu kusakusa bona kubenza into ebuhlungu kanje. So uPope ngathini usayithethelele esikhundleni sakhe yabo esho ukuthi ibandla lamaRoma linamandla amaningi ama-spiritual powers nama-temporal powers yabo. Uyasho ukuthi she has the right to employ both swords in the extirpation of heresy. Nkosi uyasho ukuthi banalo bona ilungelo lokusebenzisa yini iy'nkemba uma ukhona engathi kuyabaqubuka noma kuyabavukela. Akuyabona that in the exercise of this right she has never exceeded by the hair's breadth her just prerogative
and what she has done aforetime, she may do in time to come, as often as occasion shall require and opportunity may serve. Ngisacela bazalwane ukuthi ngekudala ngivele ngisibambe la lesi sifundo okwamanje bengenza ngamabonga ukuthi ngibeke ama-references alezi iy'ncwadi khona sizokwazi ukufunda uDaniel 8 siqhubeke nazo iy'ncwadi kaDaniel. Kodwa amaRoma ayakuvuma ukuthi khona idumbu abantu aba-more than 50 millions ababelwa nabo kubangwa inkolo. Bayazisola na? Uma ubuka iy'ncwadi cha. Kunalokho bayaklema bona ukuthi ngoba bela emhlabeni bame endaweni kaNkulunkulu, yabo. So banamandla ukuthi bazosebenzisa inkemba, yabo, uma kubonakala kudingeka. Njengoba bayayisebenzisa bathi uma kwenzeka kuqhubeka isikhathi bebhekana nesimo esifanayo nalesi sebake babhekana naso, kube maningi futhi amathuba ukuthi sezophinde futhi isebenze inkemba, yabo. Njengoba sibonile uma sifunda incwadi kaDaniel ukuthi uPhapha bama ngo-538 AD identifying number 4, identify the mark number 4, yabo. And it came to its end exactly 1260 years later ngo-1798. So uma uzoyibala kahle iminyaka ethi siyakhumbula ukuthi sikhuluma indaba 1260 days, sathi cha uPhapha buzobusa 1260 years, ngoba iy'nsuku lapha encwadini yaDaniel usuku lulunye luyini, luyinyanga, ngoba bekuyini, isiprofetho. So njengoba sibona ukuthi uPhapha bama bakhula ngo-538 AD, yabo. So lawo mandla abo basewuthi ngqi baphela ngo-1260 years later kose seku-1798 AD. La khona Napoleon's general uBedya under ama-orders of ama-French ruler bamasha balapha neRome bathatha uPope plus VI bambopha, thus taking from the Vatican its political or temporal power. Babe sebembopha-ke lo Phapha wayekhona, amandla akhe asho ukuthi amandla obuphapha they took ngathi ngicela ukuthi ngiyifunde when Napoleon's general Bertha under the orders from French ruler marched into Rome and took Pope plus VI prisoner, thus taking from the Vatican its political and temporal power. Uma ufunda incwadi ethi The Falls of the Western Empire, uGeorge Trevor, page 440, uyabhala khona ukuthi the papacy was extinct, yabo, not a vestige of its existence remained among all the Roman Catholic powers. Not a finger was stirred in its defense. The Eternal City was no longer had prince or pontiff. Its bishop was a dying captive in foreign lands. And the decree was already announced that no successor would be allowed in his place. Yabo. So, uma uzofunda isambulo 13 verse 3, ngicela ufunde incwadi isambulo 13 verse 3. Ngixolisa, isambulo 13 verse 3. Sengize isikhathi esiningi, kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyaqeda nje namhlanje. Kuthiwa isiko la elinye lamakhanda aso kungathi lidebezwe okokufa, kepha ingozi yaso yokufa yelashwa. Umhlaba wonke walandela isilo wamangala. La ukulashwa kwengozi ila the papacy had received its
deadly wound. Yabo kathi ukuboshwa kaPhapha loyana lapho uPhapha noma iSilo babuthola khona ingozi. Kodwa leyo ngozi-ke yabe isiyelashwa lapha kwiSambulo 13 verse 3. Ngisacela ukufunda uDaniel 7 verse 27 khona sizoqeda ngoDaniel wethu ngokusizwa uNkulunkulu bese sibuka ukuthi siqhubekela kanjani phambili. Ukufunda verse 27. Verse 27 ethi umbuso nokubusa nobukhulu bemibuso phansi kwalo lonke izulu yakunikwa isizwe sabangcwele bophezu konke. Umbuso wakhe ungumbuso ongunaphakade. Yonke imibuso iyakumkhonza imlalele. Amen. Verse 14 siyabona umbuso unikezwa uKristu. Awuthi siyakhumbula kathi kuthiwa indodana yomuntu yaza kumdala wezinsuku. Yabo. Lana kodwa umbuso usunikezwa abangcwele ubuphezu konke. Kanjani? Cela sifunde amaRoma 8 verse 14 kuya verse 17. Incwadi yamaRoma 8 verse 14 kuya verse 17 efundeka kanjena ithi ngoba bonke abaholwa ngumoya kaNkulunkulu labo bangabantwana bakaNkulunkulu. Ngokuba anamukeliswanga umoya wobugqila ukuba nibuye nesabe, kepha namukeliswa umoya wobuntwana esimemeza ngayo sithi Abba Baba. 16 Yena lowo moya ufakaza kanye nomoya wethu ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Verse 17 ethi uma singabantwana siyizindlalifa, futhi izindlalifa zikaNkulunkulu, izindlalifa kanye noKristu. Uma phela sihlupheka kanye naye ukuze siphiwe inkazimulo futhi kanye naye. Amen. Ngoba seniqhathanisela ukuthi hayibo indodana laphana kwathi iyona yothola umbuso 14 Daniel 7 verse 14 izowunikwa uyise. Kodwa uma sesifunda uDaniel 7 verse 27 hayibo nabantu abangcwele sibe nesabelo nabo kulo mbuso. Yabo. So iyasitshela ukuthi uma sizindlalifa zikaNkulunkulu sizindlalifa noKristu uqobo. Amen. Jesu njengoba semukelisa umbuso ongapheliyo kanjalo nathi siyabantwana bakhe siyomukela lo mbuso. Isethembiso esihle kangaka. uNkulunkulu uyena ozobusa ekugcineni. Cela sifunde verse 28 okuyivesi lokugcina. Elithi nakho ukuphela kwendaba. Mina Daniel imicabango yami yangikhathaza kakhulu nokucobazela kwami kwaguquka kimi. Kepha ngayigcina indaba enhliziyweni yami. Amen. Kusho uDaniel siyabotshwala ngesifundo ukuthi uDaniel usahluphekile. Yabo ngumalana lokho akubonile. Kodwa ukugcinile enhliziyweni yakhe. He has much more to see before this book is over. Amen. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga umdali wamazulu nomhlaba. Izwi lakho liyaphila. uNkulunkulu wakhuluma emandulo. Kuba njengoba ukhulumile nothana kusazokwenzeka. Ingakho sikholwa ukuthi kusazokwenzeka. Iqiniso lakho nezwi lakho malilondwe ezimpilweni zethu. NguJesu siyakhuleka. Amen. IBhayibheli noma incwadi kaDaniel okufundisayo nje ukuthi ekugcineni imibuso ifikile noma imibuso iyafika iyadlula, kodwa khona umbuso ongapheliyo ozayo kaJesu Kristu. Oyothi uma usufile kungekho muntu uyobuye uhluthe ewenze wakhe. Uma siphinda sihlangana sizobe sesifenza uDaniel 8. Isihloko sakhona sithi nqama nempongo. Inkosi ibusise ukufunda kwezwi layo esikhathini samanje ngoJesu. Amen.